Ithi inkosi inyanga yezulu, ithi mina ngakhiwe ngethambo lesibuke. Ithi uma ngase ngisukela ngihambe, ithi uzobona into ezongilandela. Ithi ngoba mina ngakhiwe ngetha, ithi uShembe ufana negolide. Ufana negolide ongalifaka odakeni, uthi ulikhipha liphume linjalo. Wathi uShembe umumu uthi uthi ufana nenkanyezi uShembe eh ongathi uthi uma uyifela ngamathe uyijetheni iyahlakazeka kuyaphela ngayo kanti ama-tiny bits aleyo nkanyezi asezokhanyisela wonke umhlaba. Nize ningathuki bafethu, ningadidiseki. Uma umuntu ethi ugxeka uShembe, usuke ehambisa lezi zindaba, usuke eyiveseli, ithi inkosi yamaNazaretha, mina ngiyamthatha umuntu endaweni emnyama ngisebenze ngaye, uma sengiqedile ngimphindisele endaweni emnyama. Laba abantu abayitshela ukuthi bathuka uShembe bathathwe endaweni emnyama ukuthi bazomemeza igama elithi Shembe, noma ngabe bayathuka benza konke, kodwa ngokuthi Shembe basuke sebezambisile lezi zindaba. Nize ningathuki bafethu, ningatrenishwa ubala ubhombela mhla efika, abanye babemthuka bethi udla imfuyo yabantu, kodwa ubuNazaretha bakhula noma kunjalo. Nalaba bathuka inkosi uNyazi, nize ningathuki bafowethu, bahambisa lezi zindaba, bathathwe endaweni emnyama ukuthi bahambise lezi zindaba. Kuyothi uma sekuqediwe ngabo, uma benenhlanhla bayobuyiselwa ngaphakathi, uma bengenanhlanhla bayohlala ebumnyameni, kodwa sebelihambisile igama elithi Shembe. Ningathuki bafowethu, noma bangathini bathini, uShembe wakhiwe ngethambo lesibuke, uzobona into ezomlandela.